Amaphupho ngesinkwa. Uma uphupha ukuthi udla isinkwa kusho ukuthi kuzokwenzeka izinto ezinhle kuwe futhi uzophumelela empilweni. Kodwa uma udla isinkwa esinezinhlamvu eziningi nokolo oluningi phakathi kusho ukuthi kungenzeka ukuthi ubhekane nesikhathi esinzima emsebenzini. Amaphupho ngetiye. Uma uphupha ukuthi uphuza itiye kusho ukuthi izinto ezinhle ziyeza kuwe. Asho ukuthini amaphupho ngekhofi? Uma uphupha ukuthi uphuza ikhofi kusho ukuthi kuzokwenzeka izinto ezimbi maduzane. Kuphakathi kokuthi uzolwa noma umuntu omethembayo, kuzotholakala ukuthi uyimbuka. Amaphupho ngoshukela. Uma uphupha usebenzisa ushukela kusho ukuthi awuzukuba nemali eyanele yazo zonke izinto ozidingayo. Amaphupho ngendlu yokudlela. Ukuphupha usendlini yokudlela udla. Lokho kuyibika lokuthi esikhathini esingengakanani kukhona abantu ozohlangana nabo, kuthi isiphetho sokuhlangana nabo nokubazi kube ukuphembeka kobungani. Leli phupho liyafana nokuphupha incazelo yalo. Kanti uma uzophupha usendlini yokudlela kodwa ube ungadli lutho, lokho kungase kube yibika lokudlula emhlabeni kwesihlobo sakho. Uma umusha kule channel, bengicela ushaye subscribe, uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho, usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.